lilalele izwi lakhe. Every time izwi lakhe liphuma kuye liyawenza umsebenzi. Mama thanda izwi lakhe uhlala ezwini lakhe awungenzeki kubantu koyuthixo kuyenzeka baba izwi lakhe Jesus sithandaza namhlanje. Ndiyathanda ukuthi namhlanje zikhona izinto abantu abazithethayo kodwa bakuthoma yena baba nje ukusho kwakhe ngabashilo kuyenzeka. Uthi uMaria ngeyimini mayeza uthola uYesu iBhayibheli uye uMaria uthi kule ngelosi akwenzeka ngikwazi kuba sendimngaka inewe ingelosi buka uElizabeth nomyeni wakhe sebekhulile kodwa banomntwana. Uye uMaria namthanda uMaria mayiphendula makube njalo ngokusho kwakho. Haleluya. Amagama lelithi ukuba kushilo izibe yenzeka. Ngoba izwi lakhe bazalwane linamandla, izwi lakhe linamandla. Ithi iBhayibheli uke wasuka ngenyimini sokwenye indawo iBhayibheli wayilambile uYesu. Ithi iBhayibheli makethi yabona umthi omkhiwane. Mayifela umthi omkhiwane iBhayibheli wakhuluma izwi. Zanga mbambe ngesandla umthi kodwa wakhuluma izwi. Wathi kuwe mangaphinde bekhona siqhamu. Ithi iBhayibheli immediately same time umthi wavele wabuna ngoba izwi lakhe lingamandla, izwi lakhe liyaphila. Uthi ngoba eseqhubule nani uma nikhona ningangabazi niyokuthi kule ntaba qubuleka uphoseko lwandle na ushisi ngoba lokho kushoyo kunamandla. Amen. Lokho kushilo kunamandla futhi akushintshi izwi lakhe lingamandla. Haleluya. Singamanye izinto sesiyathandaza yiko belo obehlele inhliziyo ukuthi ethi word Lord awimi. Ezwi lakho Nkosi ngikwenza njalo. Ngoba izwi lakho lizithembiso. Izwi lakho lingamandla, izwi lakho